Ujabule ngokubuyela eThekwini owaduma uZALO. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuyona i-channel yabehamba phambili i-radio inkeza lami igama engumfeze uNtuthuko wakumabonakude. Bathi la sibona amagumethi manje usemusha kule channel ngizocela wenze sure ukuthi uyasubscribe, ungakhohlwa ukucomment nokulike nokushare. uMlingisi waseThekwini uKCB YouTube kuyamjabulisa ukubuyela kuleli dolobha njengoba kusukela namuhla uzoqala ukubonakala kwimbewu. Uqale ukugqama ku television ngesikhathi edlala kuZALO lapha nodlala ku-SABC1 ngesikhathi luqalo lapha elingisa khona indawo ka-Ayanda Mdletshe. Kusukela eshiya usedlala imidlalo ehlukahlukene okubala kuyo The Wife, muva nje eThekwini Agent kanye neminye. Ekhuluma ngokujoyina kwakhe kwimbewu uthe abantu bazobona okuningi okuzobamangaza. Kulo mdlalo okhonjiswa ngo9:30 lapha ebusuku phakathi nesonto ku-eTV uzodlala indawo kaNkululeko Bhengu. uNkululeko Bhengu uMlingisi odlala nguSandile Mchunu okuthiwa kukhona ukungaboni ngasolinye okube khona phakathi kwakhe nabadidiyeli wase eyashiya-ke ngaleyo ndlela. Ngeke ukholwa ukuthi emzuzwini emibili edlule bengibuka izibalo zaba kwa-BRC SA Broadcasting Research Council of South Africa ezithi imbewu ngeyesibili ukubuka kakhulu kwi-eTV ngemuva kwesikhandali lokhu kukhombisa ukuthi umdlalo wenza kahle kangakanani lapha noZALO nalo lwenza kahle nokuveza ukusobala ukuthi imidlalo yaseThekwini seqopheleni eliphezulu. Kuyajabulisa ukubuyela eThekwini ngibone laphana ukuthi imboni sikhule kangakanani lapha ngesikhathi engihamba eThekwini kunomdlalo owodwa kodwa manje mningi nokudala amathuba amaningi emisebenzi kubantu. Abanye sasiqala nabo lapha sebakhulile bangabaqondisi, abanye abaqale bahlanza indawo yokuqopha bangabadidiyeli nokuyinto enhle labo. Uthe njengoba kuzoqala isizini yesihlanu imbewu kuningi okuzokwenzeka kubabukeli abangasuki phambi kwamathelevishini abo. Kuningi okuzabamangaza abantu. Angifuni ukukhuluma okuningi kodwa bazobona kusho wena laphana kulezi insuku uNkululeko uphenya ngokufa kukanina futhi kuseduze athole izindaba ezizomshaqisa lapha ngoLwesihlanu lo mdlalo bugubhu udlala kwesiqephu sika-1000. uHelka Pelma oyinhloko yemidlalo ekuleli kwimedia uthe bayaziqhenya ngalokhu futhi bajabule ngokweseka ababukeli. Sinethemba lokuthi sizogcina ababukeli bejabulile ngezinye iziqephu ezimnandi. Akuqali ukuthi kwimbewu indawo yomlingisi othile ithathwe ngomunye umlingisi. Phambilini indawo zikaMadonsela lapha yayidlalwa nguFundisa Zwane ngaphambi kokuthathwa uBrenda Mhlongo. Bafethu bekulolu daba benginibikela lona namhlanje. Ningakhohlwa ukusubscribe nokulike nokushare. Nibe nosuku lumnandi. Ngithanda.